ngibonge uNkosi yezulu umbombela obumqalo wendlela. Ngibonge enkosini ilanga lamalanga. Ngibonge enkosini uNyaziLwezulu. Amen. Ngibonge enkosini uThixo. Amen. Lapha sumndeni wakwaNala siyabonga kakhulu, siyathuthumela. Isibusiso esikhulu esisehlakele. Kwaba isifiso sami mangabe ngithweswa lo msebenzi wokwakha leli hotela sithuthukise indawo yamakati. Kwaba isifiso sami esikhulu ukuthi ngelinye ilanga inkosi uNyaziLwezulu lunyathele kule ndawo. Kodwa angazange ukuthi kuyokwenzeka kanjani nokuthi kuyokwenzeka nini. Kodwa kwakhona enhlizweni yami ukuthi le ndawo iyobe ingaphelele uma uNyaziLwezulu lungakanyatheli. Amen. Ihhotela liphelile kodwa bengingakaqali ukusetshenzwa, bengingakalali bantu. Sathi siyolinda kuze kufike leli hola. Siyabonga-ke uManazaretha igcwele, siyabonga enkosini yezulu, siyabonga. Anginawo amazwi amaningi okubonga, kodwa ngiyafisa ukuthulula inhliziyo yami ngiyithulele kule ndawo ethi siyabonga kakhulu ukuthi inkosi ithathe isikhathi ize kule ndawo izobusisa akwandele bani. Siyabonga uNyaziLwezulu. Nginomndeni wami la wakwaNala nonkosikazi nabafowethu nehlobo eziseduze nabangani abathe nabo bazoba iphathi yalo mcimbi omkhulu kangaka. Nabo ngiyabacelela enkosini yamakhosi ukuthi nabo babusiseke, bathole ithuba malivuleka lokuthi bacele banikele enkosini kulunge konke nabangakwazi ukuthi bekonakele. Siyacela-ke enkosini yamakhosi. Amen. Ngiyacela nokuthi nizizwe nisekhaya Manazaretha igcwele lapha kwaNala. Ningafili, ningazizwa ningamukelekile nonke ngobuningi benu. Nanoma yini kube sekhaya kule ndawo. Amen. Kana. Manazaretha, abanye bangibuza ukuthi isambulo lesi singaka ngisithathe kuphi sokwazi ukuthi inkosi yamakhosi iyinkosi ngokomdabu, ngoba bathi ngoba angikho enkolweni yamaNazaretha. Kodwa ngithi impendulo yami ithi lapho kukhona khona omkhulu kakhulu kuyabonakala. Amen. Impendulo yami leyo esibuzwa abaningi ngiyiphendula. Bathi abanye yini eyenza ucabanga ukuthi uNyazi lizokwazi ukunyathela.
ithi angazi. Ngahamba ngayocela isibusiso, inkosi yamakhosi yangamukela.